Yaphapha. Hayi, ngikwazi ukusupport. Ngibingelele upresident wami Julius Malema. Siyanimema ngomhla ka26 la eKhayelitsha, ngiyabonga. Bye bye ke, lapho ngene endabeni engize ngayo. Ngoba nina nifuna ukulibukela ngezithombe. Hey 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 hey, ngicela nithule. Niyabona la ise 106 Waterloo. Akhona amamitha amanzi anqanyuliwe because ngoba kufanele kuba amathenda ama-truck azofakela amanzi. Ngikhuluma nani nje nanezigebengu ndini. Lana Honorable members, honorable members, all the honorable members, Honorable Kaula, honorable members. The member has the right to make a speech. So Your party will get an opportunity, if they haven't already had one, to make a speech. Let's respect one another, please. Please continue. Uyabona la ise Vryheid, Chairperson. Abantu babekhala bevale umgwaqo bekhalela amanzi instead ukuthi aye umeya bayolalela izikhalo zabantu, bathumela amaphoyisa badubele badubula abantu. Ngiyangizwa ukuthi ngithini? Nasikhathi sokudlala mina. La ise Ward 59 eNdwedwe, chair. Bafaka i-water pump, bafaka nama-container kube bethembisa abantu lezi gebengu lezi bethi bazobafakela amanzi. 5 years oka 6 lo nyaka, abakaze babuyele abantu balamanzi abanawo. Sengithuleke, ngingena emxholeni ke manje. Lana sinenkinga yabantu okutholakala ukuthi bashonile ngenxa yokuthi baphuza amanzi angcolile aphuzwa nezilwane. Mawunifuna ukwazi ukuthi kuphi nendawo, abafuni kusitshela. Umbuzo wami uthi le mphefumulo eshonile izobuyiselwa kanjani kubantu? Eyikoleni sinenkinga, minister, nawe chair. Eyikoleni zonke azinawo amanzi. Ehhotela esikole khona amanzi awekho. EThekwini, yes. Lezi ikole kuthiwa ayikwazi ukufakelwa womasipala amanzi ngoba ziya-owa zi-owa Umngeni Water. Manje umbuzo uthi ingane kuthiwa zona kayifunde kanjani? Bona othisha bafundise kanjani? Okwesibili okubuhlungu kunakho konke, amanzi ayimpilo. Lento yama-waterkan iyona eyinkinga kakhulu ngoba amanzi, hayi ngoba engekho, amanzi akhona, ayanqanyulwa ngoba kwenzelwani? Kukuhamba kungene lama-truck. Kuyimanje kunama-truck lapha amasha ceke. Lo 26 billion enikhuluma ngawo namanikiniki ngaphandle, bajabule bafile, bazohamba bayothenga ini? Amanzi. Lana eMbhasha amanzi awekho, eNgqamango amanzi awekho, Giyani amanzi awekho. Why ngempela izwe lonke libe nenkinga efanayo? Aniboni ngani ukuthi le nto into yamabomu ngenxa yethenda? Thina sifika la eParliament ngo-2024, safika nepolicy ethi lento yamathenda ayiphele ngoba iwona kanye ayenza ukuthi abantu bangayitholi idingo zabo, ngoba kuceba abantu abayi-few bese kuthi ekugcineni kusafarisha abantu. Lento ibuhlungu and minister, ngiphinde ngiphatheke kabuhlungu ngoba ma uminister ungena kwi-department ekade inomunye umuntu. Akube kusashiwo ukuthi lo wonile. Mina ngathi, why umuntu made ayenze ubugebengu kwiposition yakwi department yakhe engalandwa abuye azojeziswa? Soboshwa nini laba bantu okuyibona abantu abaxhaphaza izimali zabantu na? And lento ingiphatha kambi ngoba sigcina la sesidlala abantu la, laba bantu kuney'ngane ey'gulayo lana ey'mililo nto, iy'ngane ziyadlala, ayinendaba ukuthi yindle. Manje singazokhohlisana lana. Mina iyanginyanyisa indaba yenu, ngize ngifisa ukuthi aphathe induku nje, vele nishaye nonke, ngoba nina ngicabanga ukuthi kuzodlalwa lana. Emaklinikhi udokotela mayikade ethinta isiguli, Chair, akakwazi udokotela ukuwelela kwesinye isiguli engasihlambanga izandla. No point of order, Chair. Ize engekho nithi abantu balashwa. Xolo Makhawula, xolo mama. On a point of Honorable order, Chair. Kaula, will you just take your seat, please? We can't allow this thing that is happening. Honorable Maduna just opened the mic and howled. No. Honorable Maduna, He please be removed from the house. No. Honorable Maduna, Maduna, the young one Order. there at the back. Order, honorable member, switch off your microphone now. Honorable Maduna, you drew my attention to what? I just, Chair, I said on a point of order. That's what I I, didn't, no. Order, honorable said. members, order. I didn't hear that. But what is your point of order? Chair, I want to check, is Nyanyisa parliamentary? We'll check on it, honorable member, and we'll come back. No, honorable members. Settle down. Honorable Kaula, will you now complete your speech? I'll come back to you. Ngiyabonga, Chair. Kodwa ke ngicela ningabanaki labantu abaye emphakathini. Ababambi ngisho ingcingo laba. Lalelani ke, emakhaya kunento ebuhlungu eyenzekalayo. Yingakho ngeke ngithi kwi-portfolio committee lento kuhlala la lo debate into engathi shu. Asambeni siyobona. Emakhaya ngikutshela ukuthi ngeke nikholwe, uthi uma uhamba emgwaqweni ubone imigqomo, imphongolo ihleli kanje ilinde i-truck ezofika ebusuku ithela amanzi. KwaMaphumulo eMthandeni bengikhona. Honorable member, your time has now expired. Thank you. Nje asizwana labantu laba. Order, honorable members, Wena. Your time has expired. Thank you. Uyazi uMkhwanazi. Thank you, honorable member. Phambili Mkhwanazi, baba. Honorable Kaula. Honorable member, Mkhwanazi. Honorable member, take your seat. Support uMkhwanazi, we are sick and tired. Honorable Kaula. Honorable Kaula.